Ya, uthi maqulwa icala kwayilapho seyibuya khona ingqondo ukuthi yesese kaze ngimoshela impilo yami. But nginalento yokuthuka ukuthi no mina yazi ngithukile, phinde ukuthi kube nalento ukuthi okay, uma ngizoboshela into engiyaziyo engiyenzile, hhayi it's fine. Futhi ungahlala etsheli okwashiwo ukuthi-ke ngizolokhuzwa ngaphakathi, ngizohlala ngaphakathi nje ngangathola bheyili nje kanzima nje kanzima. Okay, kuthe nje kusenzima mama ngishiye ingane enonyaka ngaphandle. Kwaba nzima guys. Kwaba nzima kakhulu kodwa ngaba nesibindi engingasazi cause even today ngi-proud ukuthi mina engathatha umphefumulo wakhe ngoba kwase kukhona lento ethi no manje sekwanele, enough is enough. Ngase ngikhathele ukudlala umuntu wesilisa manje umdala kumina cause wama early 80s and mina ngama late 90s, you understand? So yabo nje lo baba nje loyo angidikadika nje angenza ibhola and kumanje ngisahlalelwe imibuzo ey'nganeni and futhi I'm willing ukuthi ngiy'tshele iqiniso ukuthi kwenzakalani and nje ngi-willing futhi nginane-pride ne-confidence yabo ukuthi kumele ingane zami zilazi iqiniso. Angifuni lokhu ngiyidlalela amanga nje once ngabona ukuthi be-right kumele balazi ile qiniso, kodwa angifuni ukuthi omunye umuntu osekhaya enze ngale ndlela mina engenza ngakhona yabo. Angikho proud ngale ndlela engenza ngakhona. Yayikhona enye indlela uyabo, yayikhona enye indlela ukuthi owami umuntu wayefika ephuza utshwala, athi mase ephuze utshwala akasabi muntu emveni kwalapho, uyena umuntu ophila, omunye umuntu akaphili. Kwakathi ngihleli ngaphakathi ngizwa leli culo leli ka uSisi Nelisiwe lelithi umakabafana, wow, ngakhala and khona omunye ugeli nginginayo wathi nto no man, yazini uma kufika le season le uthi khala sithandwa sami, ungayeki ungakubambi ukukhala. Ngakhala yezwa, ngakhala sengicabanga sonke lesikhathi engihlukumeza. Sicela ngani ukuthi uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa cofa subscribe button kule channel yethu Umgosi 2. Ngane zakwethu owesifazane uyachaza-ke la ukuthi wabhekana nenselelo, kwaba nzima-ke sebhekene necala. Mina nawe bengathanda siphinde sihlangane kwividiyo elandelayo sikuphathele lezi zitori nezinye izitori. Ungakhohlwa ukuchofa subscribe button. Danko.